Hawu, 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 hawu. Awusokhile, awusokhile. Awukanami. Nangu ngizwe uyafona. Nangu. Uyafonela ufona manje. Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ubukise ngoNgizwe Mchunu bukhoma umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose la ebezihlalele khona nabanye ke ozakwabo bezidlalela amagemu. Sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke indawo la nibola khona le video. Mangoqala isijoyina leli khasi, wamukelekile. Igama lami nguSibonga Konke owakaNdwandwe. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Uhlambalaze ke owayengumsakazi woKhozi FM uNgizwe Mchunu bukhoma uMaskandi uKhuzani Mpungose la ebemfonela khona ngevideo call. Kubuya ngazi ukuthi ke uKhuzani ube live nabanye ke ozakwabo behlalele ke kwenye yezindawo bezidlalela ama games, la kubonakale khona ke uNgizwe Mchunu ejoyina ke loyo live wabo, wabe ke esethatha ifoni eyiqondisa ngqo kwikhamera. Ubonakele ke ubuso bakhe uMacingwane, wabe ke esezama ukuvala ngokushesha. Abantu abaningi ke babe namakhomenti ahlukahlukene mayelana nalo lo daba, ukuthi ke kungani ke uKhuzani aze atshengisa abantu uNgizwe Mchunu mayizama ukumfonela. Abantu abaningi ke bakhulume okwahlukahlukene. Mina bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuthi ke wena ngabe ikuphi okucabangayo. Kubukeka ngazuthi ke usenokuzisola kakhulu uNgizwe Mchunu ngengxabano ke ababa nayo noKhuzani Mpungose. Bangaphinda ke bazwana, kodwa kubuka ngathi uyazisola kakhulu uNgizwe, usefuna ke noxolo. Kodwa nkosi yami Khuzani ke, awuzame ke nawe nkosi yami utshengise ubuntu, umxolele uNgizwe, ngoba uyatshengisa ke ukuzehlisa uma ngaso sonke isikhathi ezama kuyisondeza kuwena. Mina bafethu ngizothanda ukuzwa ukuphawula kwenu ukuthi ke ngabe kuhle yini lokhu okwazi kwenziwe uKhuzani, ukuthi ke am expose uNgizwe mayizama ke ukumfonela, noma nje uthi cha, akubanga isenzo esihle. Njengensizwa ke kuyaxatshwana kuphinde kuxolelana, bahlale phansi belungise lo daba. Siyafisa ke ukubabona bephinda futhi ke besebenza ndawonye. Akukho ke ukuhlula insizwa, washo njalo ke uSigwebo Sentambo. Mina ke njengentatheli ka YouTube bafethu sengiphuma kanje. Ake ngizwe ke ukuphawula kwakho.